Ofundisayo uVibhakshni Maharaj. Asithi ukubheka kancane sisasebenza futhi ngazo indaba zethu zama-statistic sifuna ukukhuluma kakhulu nge-standard deviation. Kodwa-ke phambi kokuba sikhulume ngayo i-standard deviation yethu ngizokukhumbuza nje ukuthi maningi akhona amavidiyo esikade sibhekene nawo ama-standard deviation sihlukanisa sisuka kweye-population siphinde senze neye-sample okuzokusiza kakhulu uma ukuthi ubungakawabheki ukuthi uyowavakashela kancane. Ngifuna ukuthi-ke sithi ukubhala imithetho kuqala. Asike sikhulume nje ngemithetho ngoba yazi uma wazi imithetho impendulo nje wena imibuzo into ongayisabi ngoba uyazi ukuthi impendulo into etholakalayo futhi etholakala kalula. Ngobani? Ngoba wazi imithetho nanokuthi indlela yenziwa impendulo itholwa kanjani. Lalela-ke. Ngilana-ke ngizobhala njengoba ngibhale u-concept, ngabhala u-population, ngabhala usample. Lapha ka-concept ngiqonda ukuthi sizobhala ukuthi njengoba ngibhale lapha i-mean ukuthi i-mean yakhona ibalelwa kanjani lapha ka-population ibalelwa kanjani ka-sample kanjalo mhlambe ngaphinde ngehlise ngizobhala no-variance kanjalo. Sengiqalile-ke njengoba ngibhalele umthetho we-population, uyalibona uphawu lwe-population ngulifakile laphaya ngathi sum, ngathi n omkhulu phezulu I lapha enzansi equal 1, ngathi xi ezansi ngathi divided ngo-n omkhulu. Uzoyibukisisa kahle ubukisise kahle umthetho we-population ukuze ungawudidi nowani nowe-sample ukuthi ubonisise kahle ukuthi o-population uhamba kanjani uno-n omkhulu nophawu laka-population alifani nolwaka-sample. Nazo-ke sengifakile uphawu laka-sample vele sengiyehlisa uyabona ukuthi iyefana ilokhuzana izinto esizibhale lapha ka-population naka-sample kodwa-ke zihluka ngezinye izinto nje ezimqoka ezibalulekile ukuthi ungalenzi iphutha lokuthi uzidide. Uyabona lapha ka-sample ukuthi u-n wami mncane gada kakhulu. Uyabona lapha ka-sample ukuthi u-n wami muncane, ka-population unjani u-n wami mukhulu. Ngakho nje ngizoqwayisa nje ngithi gada mfowethu. Asike sidlule sibone ukuthi yini enye singadlala ngayo ngibheke sibheke i-variance. Asibheke i-variance asibone ukuthi eyaka population umthetho wokuthola i-variance yaka population utholakala kanjani noma kuthiwa kwenziwa kanjani. Sibone ngathi uyalibona uphawu lwe-variance ufaka lona basuthi x enzansi 1 minus uphawu lwe-population uvule uthini squared phezulu. Ngabe usuvula-ke nophawu lwe-sum laphaya uthi I minus I ngase I minus 1 base no-n omkhulu phezulu no-n omkhulu futhi sidivide ngawo ngezansi. Qaphela ukwazi ngishintsha umbala wokuya ka-sample. Qaphela ukuthi ungabe usudidwa ubala nje uzibone usuthola impendulo ezingezona kanti wena usebenzise usample esikhaleni saka population. Asiqhubeke ngithi eyaka sample sibhala kanje i-variance sithi s squared sample ke le yaka population sithi s squared sithi x ono 1 ngezansi minus uphawu lwe-population. Yalibona uphawu lwe-population ukuthi alifani nolaka nxese uphawu lwe-sample alifani nolaka population akuze ngenze iphutha. Uphawu laka sample alifani nolwe-population angithembe ugadile kwa wena. Uma udlulela lapho siyavala sithi siyavula usum sithi I now I minus 1 wethu sibe no-n omncane sizodivide ngoba usho kahle impela sizodivide ngo-n omncane minus 1. Gada kakhulu ukuthi i-sample yona i-variance yakhona enzansi awufaki nje u-n omncane kuphela uthini uthi n minus 1 uthi n minus 1 ngobani kuyakusiza ukuthi sikhiphe lokhu esikubiza ngokuthini ukuba biased. Umuntu bayethiwa u-biased njengokuthini umuntu ongenza ucwaningo athi
wonke amantombazane ayakuthanda ukukhuluma. Alenze ucwaningo lwakhe umuntu kuphume lo mphumela vele yena ufuna ukuthi uphume wona athi yebo vele wonke amantombazane athanda ukukhuluma. Kanti unbiased kusho ukuthi kuzophuma umphumela wena ongazange wawufakela umthelelo ukuthi ufuna uphume ube lento wena ufuna ube yiyo. Base sesiyabona ke asithi ukubheka imithetho ye-standard deviation. Asibheke i-standard deviation ye-population ukuthi yona umthetho wayo uthini. Standard deviation ke uqala ngophawu lwe-variance. Uma usuqalile ngophawu lwe-variance lakho uthi equal, uthi square root uphawu lwe-variance lakho oluthwele u-squared. Base ukhipha olukhulu futhi uphawu u-square root lolu usuzofaka u-sum xi naku minus nazo minus uphawu le-population squared over u-n omkhulu. Ibalelwa kanjalo ke i-standard deviation yani ye-population. Awuthi ke ngibhale la eceleni sengibhala ini i-standard deviation yani ye-sample sengiqalile ngiyayibhala uthi ke s, khumbula uthi ke s equal phakathi kwi-square root uba no-s wakho ophethe u-squared. Uma usuno-s wakho ophethe u-squared, uno-s wakho ophethe u-squared, khumbula, base uyadlulela ngabe ngizodlekelwa isikhala ngalena ngizobe sengikwazi yini ngeke ngikwazi ukuthi ngizobhalela la phezulu isikhala zobe sesingidla kakhulu. Kodwa uma uthi uthatha ukubheka kuzo zonke le ndlela esihambayo sikhombisa i-mean, i-variance ne-standard deviation yako kokubili upopulation no-sample. Angithembe uhambe ubone ukuthi yebo kunjalo siyayibona ukuthi basuwehlela ngezansi kokulandelayo hayi ukuthi kuhluke ngaleyo ndlela. Kuhluka nje into encanyana kodwa yizo lezo zinto ezincanyana ezokufaka engozini uma ungeke uze uyinakisise, uma ungeke uze uqaphele yizo ezokufaka kuphi engozini. Asiqhubeke. Asithi ke sengithatha ini isibonelo ke manje sengizama ukusebenzisa ini ukusebenzisa yonke lemithetho ebengibhale laphayana sengizoyifaka manje emsebenzini. Asithi ke ngino 1387 inombolo zami. Awuthi ke njengenjwayelo ngithole yonke i-population yonke ukuhlanganisa le ngithole i-mean yayo yonke le population. Ukuhlanganisa le nombolo siyathola 21 divided by 5 ngobani ngoba zo5 inombolo sithola u4.2. Ungabhekisisa kahle nawe calculator uma kuwukuthi ubona ngathi kuthanda ukuba yiphutha lokho. I-variance yalana asibone asithole i-variance uzokhumbula lapha kade sibhala khona imithetho nanokuthi i-variance sithola kanjani. Asigijimise nje i-variance uthatha zonke inombolo zakho wenze njani uthi minus ini i-mean ngakho you know 1 minus 4.2 squared 2 minus 4.2 squared 3 minus 4.2 squared 8 minus 4.2 squared ngithi 7 minus 4.2 squared divide njengakwemean divide ngobani ngo5 divide ngo5 uma dlulela lapho angifuni ukuthi kufihleke la lokho sisebenza ngako kodwa ke ngifuna sithi ukubala singaze senze iphutha thanda ukungaveli kahle lokho ngisebenza ngako ngifuna sike uzongixolela sengivusana ngachafaza kwavela nje into eziningi kakhulu manje ezicishe zasixaka. Yabona nale calculator yethu yanamhlanje ingakanani. Ngiyabona ukuthi inombolo wena mhlawumbe ngeke uzuyibone ungakhathazeki uzozibona sengizifaka khona la. Ungixolela kakhulu ngizolo ngiya ngapha nangapha angifuni ukwenza iphutha ngingasafaka inamba eziqiniso. Ngithi plus 3 point
sengithi 3 minus 4.2. Uma ngithe 4.2 ngizohamba ngize ngifike ku7 minus 4.2 singakhohlwa wosquared kuzo zonke indawo. 7 minus 4.2 ngiyazi ungixolele ngiyazi ukuthi akuboni konke lokho engikwenza ngale kodwa khululeka. Now umphumela sino 38.8 divided by 5. 38.8 divided by 5 sithola ba 38.8 divided by 5 iyona ke impendulo yethu eyobe sinjani, eyobe isisixwayisa ukuthi i-variance injani nanokuthi ingubani. Singbo basiqhubeka ngapha. Singafaka ngase ngingaba no 5 ngibe no divided by 5 ngezansi. Ngithi divided by 5 kuphuma 7.7 ngizofaka phi yabona sengivena ngayosebenzela phezulu ukuthi ngiyehle ngize enzansi. I-variance yethu kuthiwa 7.76 7.76 i-variance yethu. Siyajabula ke sesithole ukuthi i-variance yethu u7.76 kuni kulesibonelo lesi esisebenza ngaso lana. Ngifuna ke ukuthi ngoba sithanda isikhashana nje ya usiyazibona manje inombolo. Uma ngithanda ngaphinde ngizokubalisisa nje ukukhulu kusheshe u38.8 divided by 4. Bangithi divided by 4 kungani? Sengithi divided by 4 phela ngobani uma ukuthi ngisebenzisile ukuthi n-1. Uma ngisebenzisile ubani u-n-1 ngithola ithuba lokuthi kube njani? Ithuba lokuthi kube ngu 7 ngiminaza ngawo. Sengithola u-variance wa 2.79. Kungani ngingathola i-variance njengalokho? Ingoba bangisebenze ngani? Uma ngabe ngisebenze nge-standard deviation. Khumbula ukuthi standard deviation senza muphi umsebenzi? Ukuthi senze kube nomphumela othanda ukusuleka ngobani? Ngoba uyathatha i-square root nce yathatha u-power of 2 ufake ku-square root usikhiphe i-square root sethu uzosikhiphela ini? Umphumela osungenawo umthelela we-square root. Ngathi ngibona isikhathi singakasipheleli. Square root la 7.9.7 siyathola ubani u3.11. Angithemba ubonile ukuthi ke ukwazi imithetho ukukusiza kanjani ukuthi ukwazi ukwenza ibalo zakho uzithole ngokukhulu ukusheshsha nangokukhulu ukuzwisisa kahle.